Uyabuzwa wena uphi ugwayi buzwa ngenkani Eh. sekuqala ukuhlukumezeka ke manje sekuqala Alright. khona la ngaphakathi Mm. uphi ugwayi wena hayi ugwayi afethu angibhemi kuthiwa pho manje usiphatheleni ish hayi kunzima ithi hayi angiphethe lutho ngempela amaphoyisa athathe kwamali yami athathe yonke into yami And ayikho nendlela ukuthi ungathola lo sisi ade uyombheka at least mhlawumbe khona imizamo angayenza. hayi ayikho engithi vele ifoni isingakubona yonke into yami ingakubona akulula ukuthi ngixhumane nabantu angani noma babe ngivimba yini ukuthi ngixhumane nabantu ey ngaphakathi ke thiwa ke into ozoyenza ke uzosikhumulela le jacket oyigqokile. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda nina bendlove namandla enhlana sezantsi ezifundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika asibingelele le Black Live TV igama lohlelo ke indoda ayikhali sizoxoxa namadoda sizogonyuluka noma sizogonyulukisa indoda ikhulume kabanzi ngezinto ezingqinamba empilweni yayo sizwe ukuthi idliwa yini le ndoda sizwe nje nodaba nokufunda nokufundisa amanye amadoda angaphandle igama lami King Sichaka ngwalapha kaluqa sibonga kakhulu support nothando enelivezayo usuku nosuku sanamukela esiqaphini sokuqala esisha la ku2025 sithembe ukuthi nizoba nathi until the end niphawule subscribe and like nenze konke enithanda ukwenza kuzokwenza lo msebenzi uqhubeke uye phambili asike lo dabeni lesi namhlanje sizwe ukuthi isihambeli sethu namhlanje usivakashele ngani uzokhuluma ngani makwenze njani bhuti omdala sibingelele yebo bhuti njani sikhona njani hayi yancengeka kufana Daka baba mhlawumbe angazi noma ukhululekile uzethula igama sikwazi ukuthi ubani hayi ayikhinkinga ubani mfowethu igama usiphelele isibongo kwakaMachiya Machiya yebo Sompisi okay osompisi oMachiya badabuka lapho Machiya baqhamuke Eastern Cape kodwa ngokuhlala ngisuke eNdwedwe hlala eNdwedwe okay ukhulelephi ngokukhula nje ngikhulela endaweni yaseNtuzuma kwathi sekumele ngiyofunda grade 8 e-high school ngaya endaweni yaseNdwedwe kubaba okay mhlawumbe before singena odabeni straight oze ngalo la mfowethu ake sizwe impilo yakho nje from ukhula until namhlanje ukuthi mhlawumbe mawukhula in terms of ukufunda nokunye okwenzephi nobani kanjani hayi ngokuhlala qale nje ekuhlaleni ngihlale nomama nogogo khona endaweni yaseNtuzuma ngase ngimuva ke sengiyohlala nobaba endaweni yaseNdwedwe ukufunda ngifundile bengifunda ugrade 12 ngo2022 ngawuqeda 2022 sure saphuma nesitifiketi nje konke ku right nje yonke into nje yahamba kahle ngoba akukho kwaba nenkinga eqale khona nje ngo2023 Fred asingakubambezela isithathu sibeke odabeni lakho yini ekubeka la lolu hlelo indoda ekhaya yebo ngo2023 ngoMarch 30 ngangiye endaweni yasoThongathi ngiyoyibhekela nje abantu abathambile yes yeah lapho ngangineminyaka u19 years wasuvela umkhali hayi ngimkhali ya inkunzi eminyaka u19 years uma ngifika lapha hayi sihlangane nalomuntu oThongathi nami angikwazi ngiyalelo yena sure hayi sihlale naye kuze kushaye ikhathi zantambama zabo 6 hayi sengihamba manje sengindlela vele ekhaya vele angizenzeli ngihleli ngaphansi kwabazali yes hayi mengifika erank ngiyofuna imoto angithi phela manje ibuyele ekhaya yeah thiwa ayisekulate imoto ayisekho la zisezantsi siba u3 esila sizofuna imoto lezi eziyeverelem unabanye abazogibela nabo bawu2 from Thongathi to Verelem to Indwedwe yeah okay hayi sesibathathu ngami obhuti la babili asiyalela udriver athi ayashona ezantsi angaze ngase garage hayi siphuma sisathi siyaphuma aqhamuka amaphoyisa asikhombe ngezibhamu sibathathu njalo yeah thiwa ayilalani phansi hayi sivumelana nabo phela silale phansi nathi besikhuthuza ngikhuthuza bathola ifoni imali ifoni yami hayi siboshwe ngalezi zinto lezi zakhona lezi siboshelwa ngemuva sesifakwa evenini ngemuva asichazelwa njalo ukuthi kwenzakaleni hayi bihambe beyemall yakhona uThongathi sisemuva njalo ifika ipaka imoto amaphoyisa amathathu obaba nje futhi abaqinile hayi besihlalise ngemuva ke bevele kulezi imbobo lezi zakhona amawindi la thiwa nina abafana nina ntshontsha imoto hayibo
ngithi bobhuti angibazi labantu ngiyayigodukela ningababuza nabuthi ngoba abangazi futhi na Yeah. hayi amaphoyisa awezwa mshini hayi ahlale nathi mhlambe lapha 2 hours khona lapha lokho ethiwa ngishontshwe imoto ngibatshela angikwazi ukushayela angikaze ngashayela nje empilweni yami Yeah. hayi abayizwa leyo nto behambe ke nathi ngaphakathi epolice station imoto bepaye ngaphandle Sure. bethathe ngicabanga ukuthi izinto lezi amadokodo la kumele bebhale khona phela ukuthi ubani wenzeni bewathathe behambe nawo futhi besibuyisele khona lapha emall behlale nathi Yeah. bahleli ngaphambili nje babhala izinto lezi ukuthi usibanibani wenzeni zibhalwa khona emall ayibhalwa ngaphakathi epolice station Okay. hayi sisamangele siyababuka phela nathi la ngibabuza hawo nina bafowethu nina kwenzakaleni ngabethi hayi nathi asazi besithi nathi sebhekela imoto ngoba nawe uyobheka imoto ngithi hayi ngiyeke ngizwe behlaleke nathi uthi ivalwe imoto ngicabanga ukuthi ibona babeyigadini behambe nathi beye police station mesifike epolice station ayikho nje into ehlangene nomthetho abayenzayo besithathe besise kwenye indawo esezantsi lapha ngisho ungakhala kumemeze bani akekho umuntu ozokuzwa akho umuntu okuzwayo akekho ozokuzwa mebefika nathi lapha ezantsi hayi sesiyaqala sesiyashawa impama hawo thiwa hayi nina ntshontshe imoto hayi yazi ishawa impama uvaleka indlebe ubone ukuthi yabona la ayikho into ozoyenza ngimncane yabo nje ngithi ngizama ukubabekela istory ukuthi hayi mina hayi abayizwa leyo nto yashawa nje la kuphela hayi ngizama ukwehlisa umoya silaliswe phansi lapho ke sivalele kwenye indawo engazuthi isandlwana nje kanje silaliswe phansi hayi iyashi ndu kukhishwe imvubu hawo sinenebulwa ngemvubu kuthiwa ngizoyikhipha imoto ngithi labo bhuti angibazi angiyazi lento enikhuluma ngayo kwakudriver ngikwazi kwakudriver angikaze ngadrive empilweni nami ngiyayisaba imoto kumanje angikaze ngadrive ushawa ngemvubu ushawa nje umhlanje kusukela emhlanje ngithi vele ulaliswe phansi bayitika bayashintshana nomunye masekhathela unikeze omunye ashaya nomunye masekhathela anikeze omunye ashaya ngize ngibone ukuthi okay khona kubhuti lo angazothi hayi yena uyakhulumeka naye ngithi ngicela ukukhuluma nawe ngaphandle avume sikhulume ngithi bhuti wami ngoba ifoni yami senithathile cela nifonele abantu basekhaya nibatsheni seningithathile la ngithi vele ifoni yami singakubona hayi ethi ubhuti ayezwakala ngitshela labo bhuti la angibazi nalento enikhuluma ngayo angiyazi kuba ngathi uyezwa mase sibukela ngaphakathi hayi usengingenisa ngempama vele hawo yabo ngibuka ukuthi ayikho namuntu engase ngiyenze la ngigqoke ikepisi phela ngangiqondile nami ngithi vele yakuyimama ufike standard hayi ngiqondile bengigumlisa ikepisi bengigumlisa izintambo zecathulo lezi ngangigqokile kuthathwe nejacket yami bethatha imali yayisephaketheni bethatha ihlale ngakubona hayi ishinduku khona lapho sibe sicivizisa izithupha ke khona lapho ke yabo ngithobela umthetho futhi abavumelani naleyo ukuthi ngithi mina ngicela ukufonela abantu basekhaya lokho uzweyithupha khona kule ndawo le yonke into siyenzela kule ndawo le ayikho into epolice station la uyibona ukuthi kuyasetshenzwa la kubhizi amanye amaphoyisa ilapha ngaphezulu bona baphansi basehlisile sure yonke into bayenzela phansi la yeah hayi ngithobela umthetho ayikho nami vele into engayenza kuyona lento hayi ngehlisa umoya kunamaphepha lapha babewaphethe bethi angisayini ngifake ID number yami ngisayiniswa nakhona ngisayiniswa ngenkani usayiniswa nangempama ngithi ngisabhala ngapha ngishawa ngempama kube khona into ababeyenza ke le khona lento i-pepper spray noma i-spray gun besifuthe kwenye into angazuthi i-rubber bezovala ngayo ubuso lapho ngisho kumoya uthi uzenza umuntu angazuthi nje hayi kuphelile ngawo hayi bekuvuse ngempama uvuswa nangamanzi uyavuka lapha kwaze kwasa chi lo nje nalamaphoyisa lokho nje nalamaphoyisa ayashintshana nje ayishayela obaba futhi lapha bayishayela nobani wetiya ngendlela yakhe hayi sithi siyabuka ngithi phela kunesikhala lapha ngaphezulu hayi sekusile kuyima besidedela sesiyanyuka sesiyaphezulu sekuthiwa sibiza amagama ethu lapha na siwabize zonke lezo zinto sekuyima seqala iprocess ke manje eqondile besishaya izithombe lapha kwenziwe yonke into siyiswe ezantsi ke lapha emaselini sihlale khona sekufika abaseshi ekseni ngibizwa awu sibani uzotshelwa phela ukuthi wena wenza icalelo ukuthi uyahamba uye enkantolo ekhaya njalo abangazi ukuthi ngikuphi akekho nje ngilokho ngimngelodwa ukuthi cela nifonele abantu basekhaya nibatsheni seningithathile hayi abayivumi leyo nto angiyazi
iy'namba zabantu basekhaya ngiyekhanda ngazi inamba yami nje kuphela Kuphela. hlaleke lapho kufika abaseshi kuthiwa isibani wenza icala lokuthi kuthiwa ngintshontshe ifoni Akusayona imoto manje. akuseyona imoto manje Yo. kuthiwa ngintshontshe ifoni ngenkathi beyithatha ifoni yami ekuseni beyifaka khona lamaplastic akhona Sure. beyifaka likhipha umesi iphoyisa ephaketheni lufake la nefoni yami konke lubhanqa nefoni yami kubhala ukuthi hayi lokho kwami okay hayi nalokho futhi akukho futhi ukukhuluma la ukuthi hayi ngiyenzelani leyo nto ngoba uzoshawa vele bazokwenza into ethandwa yibona hayi ekuseni ngethiwa utshontshe ifoni utholakala uphethe umesi nakhona mebekutshena abakutsheneli ukuthi mhlambe uzoyiphikela noma uzokwenzani bakutshena ukuthi wazi hayi abakubuzi kahle ukuthi uyayazi into ekanje uyayazi noma kanjani uzotshelwa siyahamba la sibheke khona siyiswa enkantolo enkantolo hayi mesifika kuthiwa isibani nebheli 500 ngibuza ukuthi ngizobatshena kanjani abantu basekhaya angibazi ukuthi ngizoxhumana kanjani nabo indlela elula mhlawumbe ongathi ngixhumane nabo Facebook ngixhumane nobhuti wami omncane hayi sihlale lapha kuthiwa ngo2 ayavalwa amalokhuzana noma iyavalwa inkantolo noma kwenzakalani siyathathwa sesiyiswe Westville hayi liyashuva sisakhona lapha amaseli bathi noma amaseli Everelem okay nakhona lana ngihleli nabantu angibhemi uyabuzwa wena uphi ugwayi buzwa ngenkani sekuqala ukuhlukumezeka ke manje sekuqala khona la ngaphakathi uphi ugwayi wena hayi ugwayi afethu angibhemi kuthiwa pho manje usiphatheleni hayi kunzima ithaya ngiphethe lutho ngempela amaphoyisa athathe kwamali yami athathe yonke into yami and ayikho nendlela ukuthi ungathola lo sisi ade uyombheka at least mhlawumbe khona imizamo angayenza hayi ayikho engithi vele ifoni isingakubona yonke into yami ingakubona akulula ukuthi ngixhumane nabantu angani noma babe ngivimba yini ukuthi ngixhumane nabantu ngaphakathi ke thiwa ke into ozoyenza ke uzosikhumulela le jacket oyigqokile sengiyaqala ke engithi vele ikep nentambo obakushisa phambi kwami beshisa ikep esangigqokile amaphoyisa nentambo ukushiselwa angibaza bethi bakushiselana hey ngizama ukwehlisa umoya bethathe le jacket le ngiyabanikeza phela nami kumele ngivumelana ngifuna ukuthi ngize ngilimala ngibanikeze athi hayi ke sokugada mesifika phambili labantu la bethi ngithi hayi alright ayikho inkinga ngobhuti hlelo ngaphakathi sekufika nabanye nobani ofikayo ufika abuze uphetheni hayi ngiphethe lutho bafowethu hayi gcine ngingaxhumananga nabantu basekhaya sengiyahamba sengiswe Westville lesihlanu ngakulesi noma kulesihlanu fike Westville nakhona ngigqokile nje impela phela sebeyithathile ijacket engisele ngeskipa ijini nje necathulo zami kahle yonke into hayi mengifike Westville nakhona impilo yakho iyayishubisa angijwayele lena ngina 19 years ngazi ukuthi mhlambe ngiyohlala nezinye izingane mengifike Westville ngihlele sawo nobaba abadala lapha angazi ukuthi kwenzakalani ngifakwe ejele nje labantu abadala hlala nabantu baba nje bemizi la hayi manje wonke umuntu uyabuza akukho ukufihla lapho ukuthi wenzeni kunamaphepha akho kuthiwa i-suspect of the stolen property hayi wenzeni hayi ngibatshena hayi kwenzeke kanje wonke umuntu athuke istory sigcine sesifika kojele hayi afika umunye ujele lapha nezongibona ethi angiyeke uthiwa istory sakho sikanje usizeke mawuphuma la uhamba uvula icala sure ngithi hayi yezwakala ngisahleli ngaphakathi labantu laba bebethi bazongigada bathatha ijacket yami sesidukelene nabo abasekho manje labona sebekwezinye indawo shubileke lapho sifike lapha ngaphakathi afike nomunye icathulo zakho ngiyayithanda hayi ngiyabona bengiyengagoloza la ngoshaya ngivumelane nabo hayi inkinga ayithatha anginikeze obhaqa bakho obhaqa banembobo gqoke labo bhaqa la hayi nomunye ijini yakho ebhuti wami engivumile le jini yakho le ayithatha anginikeze iskindi sakhe iskindi nje sasidabukile uyasiza ngisini wena nomchamo lesikindi ngigwema ukuthi ngingaze ngilimala uzama ukusave impilo yakho yabanikeza nje yonke into abayifunayo manje kunjani nje obade ushayiwe nje ubusuku bonke imvimba ngakina ubuse babuvukela
Kushuthi ngokubuka kwami babe nikhandela ukuthi mqambe niyaboshwa nifika lapha nibukeka njengamasela straight njengamasela straight ukuthi nishayiwe yabo nje ngishayiwe bathi nishawa umphakathi ubuso buvuvukele nje imvimbo igcwele kusukele emhlanje yabona nala enyaweni nje yonke indawo. Yes. Bafuna nje ukuthi mesifika lapha sibukeke njengezihomoza zezigebengu nje. Iyo. Hayi nakhona sifike lapha impilo yakho na imnandi. Nakhona bazongifuna ugwayi. Yonke into lapha ke isebenza ngogwayi. Yeah. Yonke into ngisho ngathenga nje yonke into imali yakho ugwayi. Angibhemi inhlobo. Anginali ithawula lokugeza. Ahlala nje lapha ngingagezi insuku. Geza phela lapha kuyabangiswana nobani. Ngena ngogwayi lapha mawufuna ukuyogeza. Hleli-ke nje lapho ke. Anginayo into yokulala. Bangibuza hayi manje uphetheni kuze sikuzamela into yokulala. Yebo bhuti ngiphethe lutho. Eish. Manje nojelo wangitshene lapha ukuthi mengifika ngingabatsheni ukuthi nginebail. Labantu labantu ngifike la kubona ngaphakathi. Ngoba bazongihlupha more. Meke bazi ukuthi nginebail. Usazophuma. Kuzoba inkinga. Engahlala ngabatsheni. Lento iyangidla manje ukuthi akusizi ukuthi ngihlale la ngaphakathi ngingalifuni usizo khona. Naye ujelo lo akakwazi ukungisiza. Ngiyayibuka lento. Uthi hayi angizami ngiyambona ukuthi bakhona amafoni bayabasebenzisa. Yebo. Mhlambe bengikusiza ukuthi ngiyakwazi ukungisiza ukuthi ngikwazi ukuxhumana ngingene ku Facebook ukuxhumana nabantu basekhaya. Ngimcelo yedwa uthi bhuti wami manje istory sikanje ngitsheliwe kathi wangatsheni umuntu yabo ngiyambona ukuthi naye uthembekile. Naye yabo qale nje wangikolozela nje nayo yonke into le. Wathi hayi shothi usazokhokha. Lapho nginovala ngizokhokha ngani anginalutho. Ana backup. Ngimncane futhi la. Baba bonke labantu abala. Akwazwana khona la. Kwenziwa zonke izinto khona la phambi kwethu siyabuka nje yonke into. Hayi nempama iyaqhuma ke la. Ishayelo nje ukuthi umendleleni. Khona nje ngithi ngiye toilet. Afika nje lapha athi awuboni nona ukuthi liyakhokhelwa le toilet eqhuma impama. Ngehlela ngezansi ke lapho. Ngihamba ngohlala phansi. Anginayo indawo yokulala, ngilala ngihlezi. Ngiyabanda ke phansi lapha. Kunto ukuthi uyigoqe nje kopisa ikhanda ulala. Sukela nini? uLesihlanu uMgqibelo isonto. Lala uhleli. Udla kwakhona mebekuletha kuyenza yabe kuphuca. Hlale nje lapho ungadli. Akusizi futhi ukuyoceba kulabo abagadile. Uzoceba bazokushiya. Emntwini njalo neminyaka u19. Yes. Bazokushiya labantu ocebe kubona uzophinda usale nabo futhi bona nabo. Bephinde bekushaya. Yebo. So nje ngagcina sengimtshelile ke lo muntu uthi hayi ngicela ungisiza kanje. Wathi uzokhokha ngathi hayi inkingi. Kwakuthi mengixhumana nobhuti wami ngimtshela mfethu ithathiwe sexhumana ku Facebook. Ngithathiwe la ngisewezivile ngicela ningisiza. Ibail 2500. Amabail awakwazi ukukhokhwa Mgqibelo nesonto. So ngicela nifike ngomsombuluko nikwazi ukungikhokhela lapha. And ningisize ningiphathele ama-20 agwayi niphathe nokudla kunomuntu lo ngisizile la uthe kumele ngikhokhe. Kwabo ukuthi ke nabo bas understand isimo. Bafika ngalelo suku lo bamnika lezo zinto lezo bamnikeza zona. Sengiphuma nje ewezivile umsombuluko. Sure. Mengiphuma ngisagqoke lesikhindi esinokumchama. Suspect nophaqa. Ngigqoke nophaqa laba abhobokile. Nje izinto zami ayisekho mina. Hayi sihambe siphuma sebeyangibuza nabantu basekhaya akwenzakaleni ethi hayi ngibuye ngixoxele okunye. Bakubuyisela kodwa lezi zinto amafoni phela sesiyoyilanda ngithi ifoni ithathiwe. Sesiyoyilanda. Mesoyilanda nganoma sasoyilanda kubaseshi. Mesoyilanda ke ngenhla ngabatshena ngathi maseniza cela niphathe iCardboard lefoni ngoba ifoni ubungakaphela unyaka ngiyithengile. And ibhaliswe ngami. Sicela niphathe iCardboard lefoni meliphathe. Mesifika lapha iphantshi ifoni. Ifoni imina. Yonke into ifoni lekuthiwa ngintshontshini. Yes. Kwathatha ifoni yakho yafaka plastic nommese. Ummese wawukhipha nje ephaketheni lakhe. Wawufaka phakathi eplastic. Sekuthiwa zonke ke lezi zinto ifoni ngintshontshiwe kanti ifoni abazi ukuthi ifoni eyami. Bona babese beswela izinto abangayibhala nje lapha yana yabo. Hey. Bengibuyisele ifoni lapha athiwa ngifike ne-ID vele babeyiphethe abantu basekhaya. Yonke into bengibavezele nje. Hayi nakho kubonakala ukuthi hayi uqondile ngoba lento eyakhe nje. Hayi
qhubeka silokho esihamba ezinkantolo mengifika ngithi phela kuthiwa kudingakala ufakazi ozofakaza ukuthi mina ngenzani ubani uApril inyanga nenyanga nje enkantolo inyanga nenyanga nje enkantolo yashizilwe ekhaya kumele kuzanywe imali le ukuthi wena uyela ukuthi mina kumele ngihambe ngiye lapha yabo bengizamele bangisupporta bengisupporta yonke into bebehamba nami nje yabo qhubeke lento iqhubeke mekufika yithiwa akekho ulokhuzana ozofakaza ufakazi kuze kushawa October mekushawa October afike iphoyisa lelinye ke leli abasafiki uMathatha kufika elilodwa hayi sithe samile ngapha ngithi phela ngaphandle vele nisuke nilindile nolayini uyaphuma lo phuma yamemeza athi sifanibani ngena ngaphakathi sithe samile kanjalo hayi nali iphoyisa lapha lingibiza lisangikhumbula nokungikhumbula sure lingibiza ayixayo balo ngibe mase ngifika hawu yena lo bhuti lo wayengishaya yabo athi hayi bhuti wami sesicabanga ukuthi sivele siyeke lento sivele sishiye kanje ilenga kanje icala siyaliyeka namhlanje ngoba bengilokho engingafiki hayi ngiyabona nami ukuthi ayikho lento sekusho lona iphoyisa leli lalingishaya bangibizele eceleni ke manje asikangeni imasi izongena bethi hayi hamba ufunda bhuti yabo hayi ngehlisa umoya ngithi hayi alright singene ngaphakathi mengifika ayikho into eyashiwo lapho kavele kathi icala liphelile kanjalo after lokushizila konke lokho imali zonke lezi ngihamba ngazo yonke lento le ngicabanga kathi hayi icala liphelile athi siphuma nje ngabe ngibizwe elinye iphoyisa ngala yathi bhuti wami story sakho sengizizwile akekho ongasazi la hamba uyovula icala kusenesikhathi thola ummeli wangizamela wanginikeza inamba yommeli athola nanga ummeli uhamba ovula icala hayi nami yabo futhi leyo nto ibingekho emqondweni wami ukuthi ngihambe ngiyovula amacala zonke lezi zinto angizazi angempela ngithola ummeli ngixoxe naye ukuthi hayi kanje athi hayi kulungile ngizokusiza story sakho ngiyasibona siqinile sure sinabo ufakazi ngithi hayi ifoni yami khona lamaphepha lawa ngemuva kwefoni mawuvula nje isivalo kunama barcode la bayakwazi ukuskena kubonakala ukuthi oyasibani bani ngithi hayi right ifoni yami ikhona athi hayi okay siqala iprocess nayo umuntu lo ummeli lo oqala hayi sihambe siye enkantolo sifike kukhishwe linye iphepha ngibuza imibuzo ngibhalise yonke into yabo athi okay ke ngesiqale sisayini kwamanje ukuthi ngiyokumela safuna uqale ngihambe ngiye epolice station yasothongathi ngiyolanda icopy yedokodo ngithi hayi ayikho inkinga uthi mase ayitholile icopy yedokodo uzobe sekubuyela kumina sesizosayina phansi ukuthi uyongimela ummeli wakho ke hayi angimazi noma wahamba noma wathi efika khona lapha yawaxoxisana nabo emva kwalapho ngathi ngibuyela kuyena abangesangiphendula ama calls ami sengiblockile zonke lezo zinto lezo ayi ngirelaxe anoma 2 months noma inyanga yini ayi ngiphinde ngithi hayi angiphinde ngihlanganisa omunye ummeli kunzima ukuhlanganisa abameli ke kuthina ke sihlala emakhaya izinto lapha ngiphinde ngihlanganisa omunye nomunye angiphinde ngalesi esenziwe yena ukuthi mase kumele kuyolandwa icopy yedokodo uthongathi ayibuye impendulo yes athi hayi ngizokusiza ngithi hayi alright ngibe ngihlanganisa omunye sathi yena ngizokusiza ngibe ngihlanganisa omunye naye futhi lo yaphinda ngiphinde ngalezi ukuthi mase kuyolandwa icopy le ayibuye impendulo kwagcina kuphele kanjalo so nje now yonke lento mfowethu uma uyibuka ngokwakho emqondweni wakho ikulimazanga kanani nje mawashatha usibeke hayo ningimazile kakhulu ngoba yabo iyona intombazane engangiye kuyona sinengane manje nayo naqhubeka nathanda saqhubeka mawubuya wayichazela ukwenzakaleni ngayitshela ukuthi hayi sekwenzakala ukuthi wathi hayi into ezodlula kwawukuthi ke sesinengane manje no 3 months sure ngoba sinengane nje ngibuye ngibe nakho ukuthi hayi ngaboshwa nje ingenxa yakho kanjani because yona phela ngithi wazoyibheka nje yabo nami nje usunokuphazamiseka ukuthi yabo ukuba ngizanga kulo muntu ngabe nje manje manje ngoba ngihleli nje ngiyafunda la ecollege ngoba ngihleli angizazi noma mengiqeda lapha ngizowuthola nomsebenzi ngenxa yokugcina awuzange ucheck koyithupa ukuthi kwenzakalani hayi angibangane nalokho yabo nje ngoba nje ikhanda lami laliphithene kuze kube manje abantu basekhaya baze bengiqhuqumeze ethi hayi mina siyisukumele lento yakho yabo now sengifuna nje ukuyithola mfethu ngoba istory sakho sona sithi asidide kancane ukuthi
Ngokwakho ke nje wake waba sesimeni la ubona khona kuthiwa khona umuntu oboshiwe wakini mhlawumbe experience into noma kwaqala ngawe emndeni nonke jikelele? Waqala ngami. Sure. And ngangakaze ngayitshela empilweni yami ukuthi ngiyoke ngingene ejele. Hawo nje ngangakazi. Yo. Hawo nje akekho umuntu wakwaboshwe ekhaya. Sengiyabuya nje la ngaphandle yabo nje abanye nabo bangibona njengosikhotheni yabo zonke lezo zinto lezo. Mina lo muntu wesifazane uthi manje njengoba sikhuluma nje amanye amadoda asesimene esifana nesakho and apha egcina sebona abantu abathile beyizitha kungezona njengoba usho na ukuthi uma wengane lo vele wayengenzanga lutho ukuthi wena uzotshe ekhaya njengomuntu wakho then masugibela later usuhlangana nenkinga but iyakufikela emqondweni ukuthi kuba ngizanga la hayi ngabe ngaba right yanti ihlala bobusuku nosuku yabo nje ngekhathi mase kumele ngiyolala nje impela buye yonke into buya yonke into nempilo nje yangaphakathi nje lapha nje yonke into nje ukuthi hey ngoba bona bangishaya laba bantu bangishaya nginakho ukubuyisela ke kanjani yabona ezona ongalazi yabona now mawubuka amaphoyisa njengamanje ubuka nje umuntu othi uyiphoyisa yini oyicabanga hayi yabo nje wona nje amaphoyisa mengiwabuka vele ngibone khona kuyabuya yona lento ukuthi manje kuvele kuba ngathi wonke yona ngenza lento kanti hayi ngithi mengibuka nje nakhona lapha ngasekhaya ngisho ngithi hayi ngibathatha njengabantu abacorrupt bonke sure yabo ngoba ubucorrupt lento abayenza exactly manje bonke mengibabuka nje ngivele ngibone ukuthi into engekho la into engekho more special abantu abafana nobaba labo uthi obaba obaba akubona abantu abengalingana nawo abantu obaba nje bemizi laba bahloniphekile yo ngoba akukho ugoloze engakwenza ayike ngoba ifoni yami futhi yathi yabuya khona into ethi ukuflashwa kwefoni yabuya siflashiwe ngathi yintsha how singena lutho maybe babebheka something engakulinkisa necase lebazama ukuyivula bangayithola yes base beyiflasha ke yonke into flasha yonke into ngoba mhlambe babefuna kubonakala sengathi mhlambe ngitshontshile ngase ngayiflasha yes kanti hayi yonke into yale yafoni ibheke mina yami nje babukeli beBlack Live TV emakhaya ngiyathemba ukuthi ke nani yaluza udaba likaMfowethu elixoxa la umfowethu ke xoxa u-story esinzima kakhulu sokuhlukunyezwa amaphoyisa ayembheca ngobubende inyama engayidlile emfaka ecaleni angalazi ubuhlungu abuzwile asebuxoxile nawe usekhaya uyakubuka noma kuthiwa experience wawuwe noma ingane yakho ungafila kanjani kwezinye izikhathi ke zanamhlanje sinokubona ama-video etrenda webhaya abantu bomthetho bezwakala besebenzisa amagama anesankahlo kubantu basemphakathini ozuyibuza ukuthi lo muntu umthetho usuke usumi kanjani njengamanje sikhuluma nensizwa ethi yona yayineminyaka engu-19 experience akuhlukunyezwa yiphoyisa kuze kube namhlanje ayisithole isisombululo ecaleni layo ngoba njengoba ifunda nje eLangeni College ayazi ukuthi mayiqeda umsebenzi izowuthola izithupha zayo zobe zinjani njengoba yazi yabuye wesivili ngecala engalenzanga okwaqala kwathiwa intshontshe imoto mase kufika enkantolo noma kufika epolice station sekukuthi manje intshontshe ifoni okuyitori ke ezimbili engafani asazi umbono wakho ke nawe ungumbukeli weBlack Live TV ohlelweni indoda yekhali ungasitshela nje ukuthi ucabangani mawucabanga lona lupho usizo lwendoda elidingayo ukuze ilulekeke ngoba njengamanje masihlola sibheka nesimo sayo sengqondo siphazamisekile kancane ngenxa yezinto eloyibuya njalo ama flashback kuyena ukuthi kwenzeka ukuthi ngingakwenzanga sengazacina sezonda nje ukuyobheka umuntu wesifazane athi ke njengamanje banomntwana kodwa ke usehlala acabanga ukuthi kuba ngiyanga kulomuntu ngabe ngaba ngcono asazi mhlawumbe ke sibuza kuwena ukuthi mhlawumbe wena ucabanga ukuthi iluphi usizo oludingwa lensizwa mhlawumbe nawe nodaba olufanayo ufuna ukushare nathi la ohlelweni olubizwa ukuthi indoda yekhali siyazi ukuthi amadoda eNingizimu Afrika ahlala ebhekwa njengabantu abahlukumezekayo kodwa nansi indoda eyathela ukuhlukumezeka yeza ubuhlungu sencane ikhula nje inecala engakazi lenze kuthiwa yalenza kunganjani kusasa mangahle kuthiwa ifuna umsebenzi iblockwe yicala engalenzanga ke sizokubona ukuthi uPaul uthini lapho ngasekhaya kweBlack Live TV futhi asivale ke sibheke ukuthi elakho lokugcina mhlawumbe mawubheka usizo ocabanga ukuthi uyalidinga njengamanje ilona kuyiluphi usizo nje engangithokozisa kakhulu mengakwazi ukuthola ummeli ongakwazi ukungisiza sure
ummeli nje ongakwazi ungisiza nje ngiyiqede lento ngoba bonke abameli bangifuna imali abanye ke esengidlule bona bangifuna imali bethi manje siqale sikhulume imali phambili anginayo kwamali anginayo nje kwamali ummeli nje into engasombulula yonke lento othembekile abommeli othembekile abo bonke labameli esengidlule kubona awunakho kodwa kusola ukuthi laba bamele usudlule kubona khona into esifike bagwazelwe ngasamoya ebenza abastakhe bengabuyi ayilutho ngoba into nje esekhanda lami ukuthi mhlawumbe bafike bekhulumisane ngale bazwana ngelanguage bezwana manje kusebenza imali bonke nje befike bezisebenzele ngale nikezwana imali ethiwa yasiyeke kanje le manje futhi ngibona ukuthi mengizolokhe ngizama abameli abangeke beze bengisize nawo amaphoyisa lawo engagcina sebona ukuthi hayi lo muntu lo usidalele inkinga asinyamalaliswe thizeni ngala ukuze kuzoba ukuthi maybe khona ummeli ofika kuba ukuthi akusekho lutho yes ayish first ngiyakuzwa so ngiyethemba ke lokuthi uzothola manje umuntu oqondile futhi uzo-understand ukuthi imali ayikho udinga umuntu ongafisa ukukusiza ongummeli ongakusiza ngendlela eqondile nongeke agwencizise ozohlala straight kulolu daba nalakhe igama ube neshort clean uthole isinxephezelo kulo into eyenzeka ongayazi mfowethu siyakuzwa kakhulu sithemba ukuthi ke kuzoqonda yonke but so uvala empilweni wenzani beside ukufunda ngiyadj ngiyabona ubhalile ke DJ Mlisi DJ Mlisi akhona nama event esiwenzayo ngoba sinabangani lapha senza ama event nje around ilokhuze indwetwe noma okay nakhona ngabaxoxela abantu ngomsebenzi wakho mhlawumbe kafishane sizivala mhlawumbe bazi nje ukuthi wenzani because phela mhlawumbe abanye bayakubuka njengamanje bayibona indaba yakho kodwa futhi bayathanda futhi ukusiza eside nokuthi at least noma ngathiwa usana lenkinga kodwa impilo ibiqhubeka bakuqasha kanjani abantu mabefuna ukuthi oba ingxenye emicimbi yabo benza kanjani ngoba siyatholakala ko Facebook abaphathi nje igroup siyatholakala nje yonke indawo mawune party siyafika sikwenzela iphathi yakhe ibe yinhle sikusethele nje yonke into umcimbi imishado khona uDJ bakhona uDJ angedwa sibaningi uthe ilokhuze company nje yabafana abancane sonke akekho la ko 25 sibancane nonke siyahlanganisa lapho ila imali nathi sikwazi ukuyithola khona imadlana encane sikwazi ukwenza izinto so lapha ku Facebook Instagram noma Twitter noma kuphi la nithola khona social media nithola ngaliphi igama umuntu uma insession nto bese ngakafiki ku Twitter sila ku Facebook nje abaphathi mawubhala nje ukuthi abaphathi hayi siyavela mfowethu asibonga kakhulu sithemba ukuthi usizotholakala ngiyabonga nami kakhulu ka Black Life babukele Black Life TV igama lohlelo indoda ayikhali neyizwa lensizwa mawuthi ke mhlawumbe khona nawe usizonala nofisa ukushare nathi kulungile ukushare nathi siza ukuthi ngabe kuhamba kanjani kabala mkhe sicaka ngwakaluqa le Black Life TV nisale kahle is the Black Life TV